Angibingelele ke bantu base South Africa. Ngibingelele kakhulukazi kubafethu laba abalandela ipolitiki. Bonke nje eMzansi. Ngiphinde ngibingelele nakumfethu uFloyd Shivambu. Ngisho ngithi hayi mfana kithi. Mina ngingumZulu wala KwaZulu Natal. Ubaba uZuma ngiyamthanda. Ubaba uZuma ufana nobaba kumina. Ube imento eyiyo yonke into. Kodwa ngiyazi ukuthi ubaba uZuma ezinye izinto eziningi akazenzayo akasakwazi ukuzibona ngoba usemdala. Nobaba uGatsha Buthelezi bamhlalisa phansi bamcela ukuthi akathathe impesheni ubuso bakhe bazobusebenzisa eqembeni ngoba labo baba abadala banaleyo nkolelo ukuthi mabephuma kunezinto abazoziluza. Bahlala naye ubaba uGatsha uze wahamba emhlabeni esekwe retirement. Engicabanga ukuthi nobaba uZuma bekufanele ukuthi enze njalo ukuthi ahlanganise abantu abamnyama enze sure ukuthi uthatha zonke inhlanga uyifaka la ngaphakathi komkhonto ukuze ukwazi umkhonto uphathe South Africa. Siyabona ukuthi futhi igenge entsha ayithandi ukuvota ngoba abantu abale South Africa bawu54 million bawu60 million kodwa abantu abavotayo baba bancane kakhulu baba la ko 11.5 million or 12 million okusho ukuthi iningi labantu alifuna ukuvota ngoba alikholela kwisystem yokuvota ukuthi khona into eright esengaqhamuka. So into eyenziwe umkhonto wesizwe ke into ebengayilindela ukuthi umkhonto njengoba uthi uzohlanganisa abantu ungagcina usuwenza izinto ezibhlungu kanje kubaba uShivambu. Ngiye ngenza ke enye ivideo yami etrende kakhulu la senginenyanga abafethu ngengigcinile njengoba ngiqhamuka namhlanje. Kunabantu abaningi abakhulume lapha nawo sisiwami uZizipho ngiye ngambona lapha. Nabaningi nje ngiye ngababona abafethu. Ngasho futhi ngathi angisezokhuluma kakhulu ngomkhonto ayisekho into engizoyipromote ngomkhonto ngoba umkhonto ngujoyine ngomhla ka18 kuDisemba 2023 ngesikhathi 2 days nje ubaba uZuma announceile enza iannouncement iproclamation. So ngase ngujoyina ke ngokwazi ukuthi ubaba uZuma sinama stadium njengoMoses Mabhida ngaphansi kwe leadership yakhe. Siyazi ukuthi sino NDP bafakwa uyena. Siyazi nje kade kuyipresident bekunama activities ngase ngachaza mina ngathi ngaphansi kwe leadership kaBaba uZuma ngakwazi ukuthenga itruck yami yokuqala njengomuntu omnyama ngoba kade ngangifesa ngifuna umsebenzi ngawuthuli. Namhlanje nginabantu abasebenzayo kumina noma ngingathandi ukubeka kanjalo esebenzisana nabo. Ngenxa yakho ubaba uZuma ukuthi yayikhona ama activities ngaphansi kwegama lakhe. Kodwa ke ubaba uZuma usekhulile manje kufanele adedele igenge entsha iphathi nothi igebengu ezizontshontsha imali kamasipala zizosebenzisa igama lomkhonto. Akufanele futhi ubaba uZuma avuma izingane zakhe zizophatha kuMK ekubeni nayo unesikhundla kuMK. Vele kwakuyifavor kwayona leyo ukuthi koduduzile baye eParliament into engajwayelekile ukuthi ubaba abe president ingane ihambe eParliament kanjalo njalo kodwa besingena inkinga thina ngoba besuthanda umkhonto futhi nje wangisho nje ukuthi ngiyacela nakumalungu omkhonto wesizwe ngoba ngiyanazi ukuthi niyathanda ukuthuka abantu ni defend into eningayazi and abaningi bena niyanga esikoleni. Uma ngithi aniyanga esikoleni nifundela izinto ezingenamsebenzi walutho eningazi ukuthi ama organization aphathwa kanjani into eniyazi ukuthuka abantu nenza izinto ezirong. Mina ngiyilunga lomkhonto eliphelele yabona ngizocela ukunikhombisa imembership yami nansi ngicela nifunde nebo. Nansi membership yami. Cela nifunde neighbor. Nansi. Membership yami le. Nansi neighbor. Membership yami nansi. Le membership le ngiyenze ngoFebruary if not March. I'm not sure but kodwa somewhere lapho ngo2024. Ngiyenza kuSignal Road la ePoint Road. Eofficeini edala lomkhonto wesizwe eliseceleni kwesitolo sakwaMkhisa. Ngaze ngathenga ukudla lapha siningi izinto ezenzeka kodwa nje ngayihambela mina nginogquzu lokuyothatha imembership omkhonto. Ubaba wami nobaba uSibundebele nobaba uSifiso Nkabindi bebelwela iKZN. Ubaba wami unegama elikhulu la iKZN. Ubaba umsholozi nje ngiyacabanga ukuthi uyamazi. Kodwa ama decision athathwa umkhonto anamanga phakathi. Nikhumbuleke phela abanye bethu sile esikoleni. Anikwazi ukusikhohlisa ngo section J nithi ne charge of Floyd Shivambu ngo section J sibesazi ukuthi lezi zinto kade nikhulumile before kufike lezo zinto. And akekho umuntu ozokhompyutha lapha kumkhonto wesizwe nalo umuntu asisho ukuthi abafundile abantu bomkhonto noma amaZulu awafundile. Mina ngumZulu phaqa
ngikhuluma isiZulu esithule nje sitheswe ngwala iKZN ngizalelwe khona ningangithuka ngoba niyathanda inhlamba angazi ukuthi nakhulile emakhaya kanjani yabo ipolitika iyingama emotions yabo iya ngokuthi ufila kanjani ngama feelings ngicela ukuthi ngisho la ukuthi ubaba uShivambu uma ewushiya umkhonto wesizwe senongithuka ningithuka khona I'm going to be following him. I'm the first Zulu man. You can go to my other video on hashtag Jigijela72 because this account was closed by TikTok, but they now open it because I appeal it. But they took all my likes. You can see they have got 1,900 followers. I'm supposed to be sitting on 500 something thousand likes and 100 something followers, but I had to appeal this account and then they brought it back because I was desperately needing to interact with you guys. I want to say that as much as I love Babu Zuma, I know where we come from. I have a history with him. He will always be my father. But decision making, especially this one of Floyd Shivambu, it did not go well with me. As I'm coming to speak to you today, I've took almost 3 weeks or 1 month not being on social media the way I was hurt, because I hate to see politicians lying and changing us as black people to look like fat cooks. But I cannot say most of the things that are ugly to Babu Zuma because I love him. He's my father. He will always be my father. But because of his children, especially the girl one, I've seen the tweeters, I've seen her speaking to Julius Malema. Just imagine if it was Shivambu speaking to Malema and Malema was very happy. I'm going to put a picture here. And then you must decide and see how this woman, she's manipulating and mistreating people. Even if you know that you are the kingmaker, you are the boss. As a CEO, you must love your managers. When we went to school and sit in a desk, we were lectured about professionalism, code of ethics, love one another, barrier line, you know. But all these things, it seems to be, you know, like in limbo or at limbo. You can use any application into this regard. But I'm saying I am going to vote for the party that is together or is with Floyd Shivambu, because it's got genuine political scholarship. Julius Malema is nothing to Shivambu. He will never be the president of this country. He must change his approach and respect people and stop educating young people to disrespect people like us, and stop telling elderly people that they are educated, them are nothing. As much as you are educated, but you must love yourself, you must also love other people, because we all share a bill of rights. So I'm closing here by saying, if Lord Shivambu has decided to part ways with Umkhonto weSizwe, I'm doing exactly the same. And I've seen most Zulu people who were mocking Mankanteko. That lady, I love him. I wish all the best for her boyfriend. She's a wonderful, you know, I love that type of women. I don't know how can I get a woman like her. I'm not saying she must come to me, but she's a very wonderful woman. But she was mocked by one of our own people who carries this membership. I will never cut this membership into pieces the way I'm respecting Babu Zuma. But we must teach one of our own abamaZulu ukuthi akuyi ngokuthi umZulu sifuna izwe lethu thina, sifuna ukuya phambili, asifuna ukudlala ama politicians, asifuna ukufaka imali emakhukhwini ama politicians. Bengazi vethu intshotshwe imali lapha emkhontweni kuno 7 million 5 million, even nalo mama uMary Phatha bamxoshanga nje lapha ngoba bafuna ukuthi adedele imali le lapha eMpumalanga. I knew, how can you sacrifice an educated person like Shivambu for a malicious woman like Mary Phatha? I gave up on Umkhonto weSizwe. I don't like the organization, but I will always respect Babu Zuma. For now, that is the only thing that I can say. Thank you so much. Bye.